Aha. Ake ngihlale phezu kwayo ke inkondlo yami ke ithi umendo part 2. Aha. Umendo. Lenkondlo Lenkondlo ngithi mangiyihaya bathi ngiqamba amanga. Babizana phambi kwami ukuzozwisana ngalenkondlo babodwa bayishaya indiva abanye bahleke baze baphunyuke lapho mina ngihlengezela inyembezi lenkondlo inzima. Nkosi ngithe thuma mina ngoba lelizwe seliyabhubha lenkondlo ngithe inzima kepha sengizozama ukuyihaya mntanami ngicela uxolo kepha unalo ilungelo lokungigxeka khongozela nazi inyembezi zami udlugqoka uphila usuthe ngoba mina ngiphilela wena ngifela wena kanye nezono zabazali bami wena ngilokhu ngiqhubeke njalo ngikufisela okuhle ngakho-ke Awunalo ilungelo lokungigxeka mawusuthi ngiqamba amanga. Ngisikhihla isililo maqede ngaphenduka umata wezinyawo. Ngigitshela ubusuku nemini kuhle kwembongola nginto yalutho emphakathini kepha bazi ukuthi ngiphethe izulu ngezandla. Ngiphethe izulu ngezandla kanye nokhiye wempilo yami okunguwe mntanami ngakho-ke awunalo ilungelo lokungigxeka. Thatha uqobo lami ungenze umpheme wakho wokuphila ingunaphakade mese ungiphendula umata wakho wezinyawo. Ngoba mina ngiphilela wena ngifela wena kanye nezono zabazali bami wena ngilokhu ngiqhubeke njalo ngikufisela okuhle ngakho-ke awunalo ilungelo lokungigxeka mawusuthi ngiqamba amanga. Hey mntanami ngikhumbula uhlobo lwempahla olugqokayo nokade uyigqoka mntanami ilona hlobo lamadoda ekade ngene ephuma eshintshana kwesami isifuba ephefumulela kweyami indlebe Mntanami ngikhumbula amazwi alamantombazana noma amazwi alamadoda ayethi kumina ayikho into yamahhala. Ngakho-ke mntanami ayikho into yamahhala. Kuze udle bekumele ngikhale wena uzungakhohlwa ukuqhubeka ukhongozela iy'nyembezi zami ngoba mina ngiphilela wena ngifela wena kanye nezono zabazali bami ngilokhu ngiqhubeke njalo wena ngikufisela okuhle ngakho-ke awunalo ilungelo lokungigxeka masuthi ngiqamba amanga mntanami Ngaphambi kokuthi ungibize ngamagama mntanami, ngaphambi kokuthi ungibize ngomahosha mntanami, nami benginezifiso nginamaphupho ngaphambi kokuthi ngize ibe lento engiyiyona ngafeza wonke amaphupho ami ukuze wena ukwazi ukufeza amaphupho ami ngadela konke okwami ukuze wena uzokwazi ukuthi uphendule impilo yakho ingakho ngithi mntanami ngiphenduke ihlaya kepha bazi ukuthi ngiphethe izulu ngezandla okungukhiye wempilo yami lo khiye wempilo yami wena mntanami ngakho-ke awunalo ilungelo lokungigxeka mawusuthi ngiqamba amanga Tshepo imbongi yamahlubi. Hey madoda, hey ngiyakuzwa ngiyakuzwa.